Abakwa-Spotify babika ukuthi nawa ama-album noma ama-EP asebenze kahle online between 2024 and 2025. Eyokuqala uMenzi, isibili Mafikizolo, esithathu Smirnoff, esine uMthandeni, esihlanu Limit, Umshini Wemali. Wasethi-ke uMaskandi Promotion, ngiyacela ukuthi umuntu abheke iqhawe lakhe kwikhomenti yokuqala. Sanibonani into futhi TV le. I-post silanda bukhoma lapha ku-Facebook. Into esifuna ukuyibheka okwamanje ile sizophinde sibuyele lapha emuva. Uma ungenayo laphana-ke ubheka ngokwenamba ukuthi zihamba kanjani. Ngokwa-Spotify uMenzi Sizesiguge i-album yakhe i-more than 32 million. uMafikizolo i-album yakhe ethi ngathi nguye i-more than 25 million. uSmirnoff i-Rush Hour i-more than 21 million. Mthandeni SK album yakhe more than 19.5 million. Limit nalo album yakhe ethi Take Your Time ithi 19 million. Umshini Wemali ethi ngcono siyeke i-EP le ngoba nje ezo-6 bokuthi nama-views amangaki ama-streams amangaki 18,466,000 ngaphezulu. Zisho kanjalo-ke kuthiwa lapho-ke including a gold certification for the top album. Usho ukuthi yena mayihlanganisa u-30 million album. Ngiyacabanga ukuthi basho lokho ukuthi yena izoba-ke ubani i-gold, right. Uma sibheka-ke lapha kuma-comment bakithi ngane zakwethu ohlala nginitshela niyohlale niyibona into engiyishoyo ithini. Uthando uthi awubafethu Khuzani 19 songs wakhe akekho abakhulungi abafowethu abakwi-top list, top 6. Waqhamuka lapha nomunye eqamba amanga lapha nti elami no-19 songs alikho Nkosi, wahleka. Angeke uhleke iqhawe lakho. Khona ko-first Thomas Khuzane-ke laphana edelela wathi ukhohle yasemandawo Sibari. Into nayibona into engihlale ngisho kuma-comment wherever lapho kunento khona engamdinga uKhuzani hlezi igama lakhe likhona. Ile nto kumele niyazi ngoKhuzani, i-impact yakhe ukuthi yena noma kukuphi noma ngasiphi isikhathi noma engekho kuleyo nto leyo noma kumele be-celebrate bayamfaka uKhuzani. Ngiyohlele ngisho lento ukuthi uKhuzani uyi-benchmark yayo yonke into kumaskandi. Uma ekhona kuyo into leyo nto iyabheda inamanga inkokotela. If akekho uphi akekho ey'ntweni zeqiniso. Iyona gaming le yakwaMaskandi okwenza ukuthi kube nzima ukuthi sometimes singabalandeli bamaskandi sithatheke serious cause asizazi ukuthi sifunani. Into uma isenzeka siyifuni, uma ingenzeki sayikhweshini. Nansi album kaKhuzani ingoma lezi eziwu-13, ezinye-ke eziwu-5 azikho la eziwu-13. I-album isiyonke iwu-12,124,576 million noma streams laphana ku-Spotify. Can you imagine? Ayikho ingoma ewu-3 million, iyodwa ewu-2 million, ama-million nje ayithunyana kule album kodwa ikwazile ukuthi ishaye more than 12 million. Abalandeli abayiphushanga kakhulu, abanye bayiphusha aggressively, abanye bayithulela baphela umdlalo ngoba angazi ukuthi wakhala nyonini laphana eMandaba uma kumele bephushe umsebenzi kaKhuzani. Bayawuphusha bona after a certain time bese bayathula nje be-freeze bengenzi lutho. Asazi ukuthi yini kedala lokho. Lokho-ke bafowethu kwenza abantu abaphusha umsebenzi kaKhuzani kube semahlombe abo bethwale kanzima to keep on pushing ngoba yini abanye bethu sebedembesele sebehlehlile sebeqhelile kodwa angeke ngibadlele amandla abantu abakwazile ukuthi bewuphushe lo msebenzi kaKhuzani uzofike la. It could have been worse ukuba abantu abaningi abakhulumanga bebengabhukuli ukuthi hayi akuyo-stream-we ngane zakwethu. Uyayibona ukuthi imisebenzi yabo iyabasebenzela. Siyababona abantu ko-TikTok kuphushwa ngamandla ko-TikTok each and every day kunomuntu ozokhuluma ngomsebenzi kaKhuzani. Ko-Facebook kunabafowethu nje abaziwayo nje ukuthi la uyaphushwa umsebenzi kaKhuzani. YouTube everywhere. Kodwa noma kunjalo kuney'ngane zabantu ey'sebenza kanzima kodwa still uthola abantu bengavuseleleki. Umuntu ahambe ayo-download-a ingoma. Mina ngi-understand ukuthi mina esikhathini samanje umuntu usa-download-a ingoma
umuntu athenga idatha le-WhatsApp kuphela angakwazi ukuthenga idatha. Sesiphila ngedatha manje, yonke into si-accessa through idatha. Iyona ndlela okwenziwa ngayo izinto, kodwa-ke angeke sibadlele-ke abantu umona laba abaphezulu bafowethu. Basebenzile, basebenze kanzima, kodwa-ke i-celebration phela ayibe ngamaqhawe lawa ale phezulu, top 6 asebenza kahle kakhulu. Sibabonga lo Mshini Imali noMafikizolo ngaphansi kwekhampani abakuyo insika yethonga. So bekuyilokho nje engifuna ukukuveza. Okunye nokunye ingane zakwethu izokhuluma ngokuzayo, kodwa-ke beqhubeke bephushe laba abaziyo ukuthi bayimisele ukuthi umsebenzi weqhawe labo uphusheke. Ama-comment anjengalawo angeke aphele bafethu, ayohlala ekhona noma kuthiwa nenza kahle noma kuthiwa nenza kabi, kodwa uma nenze kahle angeke bengancomi abantu, angeke futhi nabavale umlomo. Yilokho nje engingakusho. Nisale kahle.